Buka idlelo bese uyahamba-ke uyolala ekuseni bese uyayithatha uzisa la wena oke wahamba khona. Abelusi bomhlambi kaNkulunkulu namhlanje abafundisi bafaka izimvu la bangazange ke bahamba hambe khona. Yiko-ke nento oyishumayelayo ingazwakali ngoba kuba yindavandava nje ngoba awukaze ulihambe kwawena ledlelo. KuDavide bekungenzeki njalo, bekuvuka uJese nje ekuseni mfana. Namhlanje uzo njalo nakathi umkhomba umkhomba wasemahlathini. Zolusa ngakuleliya hlathi. La khomba khona kugcwele amabhere. Ingqondo kaJese ufuna amabhere aphume adle lo mfana afe ngoba wazi ukuthi akusingane yakhe. Awuthathe umhlambi uDavid ayekhona aduma amabhere abhodla amabhere kubaleke iy'lwane nalo wakhe umhlambi ubaleke uyoma le asale umfana eyishayela ugubhu lwakhe eqhamuka amabhere eze gijime ebona lo mfana abona inyama athi nawasondela athi uzodla namhlanje uzojabula uzodla athole isandla sikaJehova siphezu komfana. Amabhera abuyele emuva athi ungamthinta kanjani onesandla sikaJehova? Ah! Noma wena ungababona abantu abanesandla sikaJehova uhamba ukhuluma yonke into nje kodwa amabhera ayabazi abantu abanesandla sikaJehova. Buyele emuva amabhera. Ngiyalibona elinye lithi sengigijime kangaka laya khona kuloya mhlambi lababenye yezimvu nalithi liyayibamba uDavide Sowula walibamba ibhere wasindisa lemvu eseyibanjiwe wabamba ibhere walibulala umhlolo umhlolo into engenzekile lesho amabhere abukile kubulawa elinye ibhere ngiyawabona amabhere nalifa lebhere asuka hamba afulathela amabhere akhuluma isibhere sakubo ubenzani yena esukela uNkulunkulu nje bamba-ke bamba bamba nakabuya ntambama uDavide into abona ngayo ukuthi ngiyabulawa la nakabuya nomhlambi intaba wonke umuntu wenza nje ubuyile uluse kanjani ubuyile naye uJesu ubuyile mfana wabona uDavid okay Izinto engihlangana nazo le mangayikhulumi la. Ngoba ngiyabulawa la. Buyile mfana uluse kanjani? Ngambona uDavid athi all is well. All is well. Wahamba ukhuluma indaba zakho naseyitheni zakho. Khala nawedwa uthi nawuphambi kwabo uthi all is well. Ah, Nkosi yami khona umuntu engikhuluma naye la. Bowuthi uze enkonzweni nje kanti uNkulunkulu uzolapha wena ke namhlanje. Ngakusasa ekuseni uJesu avuke futhi. Emfana namhlanje uzohlela kunali ihlathi leli. Ene lamkhomba khona kugcwele amabhubesi. Kwenzenjani? Ufuna afe. Akusingane yami le. Ngokhulu ukuzimisela uthatha umhlambi. Hey, wathembeka kumhlambi womuntu ongamfuni. Khona umuntu engikhuluma naye la. Ulusile kodwa lo muntu omlusela akakufuni. Afika lapha abhodla amabhubesi. Yesho ngathi nawabhodla kwabaleka izinto. Nomhlambi kaDavide nawo nawo uyoshona le. Wayihlalela umfana. Ngizowulanda. Dlala ugubhu lwakhe. Aphuma amabhubesi aya kulo mfana. Athi ayomdwengula. Nawasondela isandla sikaJehova phezu kwalo mfana. Ajika ingawa kumuzi uDavide athi the Lord is my shepherd. Mina ngilusa izimvu zikaJesu kuJehova ulusa mina uqobo lwami. The Lord is my shepherd. I shall not. Nawo lamabhubesi athi nawabuyela emveni lodwa ngiyalibona nalo lingisa leliya bhere sengigijime kangaka. Laba bodwa elodwa izinyane emhlanjeni nalithi liyaliqeda wafika uDavide wazolwa nebhubesi ulwela umhlambi womuntu ongamfuniyo lo baba kamfuni kodwa yena uyamlwela wa umhlolo lo wabulala ibhubesi phambi kwama kwamabhubesi amabhubesi athi esuka athi alright nawe isithutha sawenza njani ahamba amabhubesi ake siphinde shongo sifake isitembu la ngelinye ilanga kukhuluma uNkulunkulu ukhuluma noSamuel Samuel lokuyakhala khalela uSawuli uNkulunkulu awumtshela uyomkhalela uze kube nini lo ngoba mina sengimlahlile amagama umosha iy'nyembezi zakho kade ngimlahlile mina gcwalisa uphondo lwakho hamba lapha emzini kaJese ngibona umuntu wenhliziyo yami ngibona umuntu ogijinyiswayo ngoba uNkulunkulu akanandaba nabagijimisi unendaba nomgijimisi unendaba nalo ogijinyiswayo wagcwalisa washona khona nafika khona bathi senzeni wathi hawu konke kulungile sizowenza nje umhlatshelo ngesikhathi kusathi kwenziwa ubiza uJese bambake bambake ubiza uJese woza la Samuel weJese lungisa onke amadodana akho ngoba phakathi kwalamadodana khona omunye phondo lwakhe solugcwele yabona eya kumadodana akhe lungisani shefane kahle iy'ntshebe zenu zibe right gezani nibe bahle bengazi ukuthi nakibo okhalweni lwami kuzoba nenkosi baba ke baba wake waya kuDavid. Enizwi lithe lungisa onke. Anginakabuka uDavide wabalungisa bonke. Yambona uSamuel eme nophondo selugcwele. Nangu uJesu emva kwakhe la umile, kwangena indodana yakhe yokuqala, yahamba imodela ingena kancane intshebe imhlophe ila. Khuluma uSimakade njengoba engena athi ya ngimfuni loyo akadlule. Njengoba emodela nje kudala liwe waliwe. Wadlula naye nakadlula uma noyise la. Wangena wesibili wesithathu naye wemala, wesine wemala, wesihlanu. Samuel wathi, "Hey lona uyafaneleka." uNkulunkulu wathi, "Angithi wena ubheka ngaphandle mina ngibheka inhliziyo." Ake ngikutshele, ake ngikutshele. Uphondo lwakho solugcwele. Akekho ongalithatha. Akekho ongathatha into zakho. Ezakho ezakho. Two. Bobishop nabafundisi nabo bonke abakhona abagcotshwa. Fanele ubuke ukuthi uDavid ugcotshwa ngani, uSawulu wagcotshwa ngani. Material esetshenziswe kuDavide uphondo. Makugcotshwa uSawulu kwalandwa yini? Flax isitsha nje. Wagcotshwa ngesitsha. Lo ugcotshwa ngophondo. Besingakhuluma kahle nasingabafundisi sisodwa. Uthi ugcobo lwanamhlanje sowugcobo lwezitsha. Ney'mvuselelo ezenziwayo kulesikhathi imvuselelo zezitsha. Funeka kugcwaliswe izitsha. Alukho lophondo. Bengikucela ke Shongwe ungabi ile group yezitsha. Nakuyi-miss call ungubuze nakuphunywa. Wangena wesithupha waitse ha e le hore Modimo na tseba Sotho ka ka letsatsi la ke a nahana tje ha kena yo Modimo a bua le Samuel ha e fete ntho eo ha e fete ntho eo wangena wesikhombisa ha e fete ntho eo aphakisa fite shonga noma ngabe ningayingeni uyoze uyingene sebawu-7 bonke beme noJese la akekho ogcotshiwe noJese naye uthulile kodwa uyababona baphelele laba bakhe sekuze kubuza umprofeti baphelele yini akusekho omunye khona umuntu engathi ngifika kwakhe fike kwakho shoko ngikukhumbuze ngamadodana akho khona into erong la akekho omunye ngiyambona ulo uJesu oh by the way khona okunye nje la khona okunye nje la uyafuna ukubusiseka Bayeka abantu badlule namagama abo. Iba okunye nje la. Iba khona okunye nje la. Bathi hayi ake nimlande naye azodlula la. Ngalelo langa amabhere namabhubesi kubhodla konke, angithi uphondo solugcwele. Angithi uphondo qedela, awuphinde uphondo qedela. Uphondo lwakho solugcwele, ubona ngezimpi ohlangana nazo. Lalelani, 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 ake ngehle ngize la.